Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesintu wewo. Siyakhuleka kunina bakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bawucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesabo ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakofuze fulele la kwagqitshwa khona inkaba yami. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kanti ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombi samncumela insizwa siyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi savuthula ngoba sigcwele amabede. Ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ugqamgqama usathe enkakane lakha lathi ngaba these lo sithe lathi ngaha. Ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisa imilo maqede zikhohla amasokazi. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelelo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifikela kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sifundisana isintu. Siyalulekana. Asizikhethi futhi izinto ekufanele ukuthi silulekane kuzona. Ukuthi mhlambe kukhona isimaziyo ozenzayo lezo zinto makuphambene sokhuluma ngako. Ngeke singakhulumi ngako ngoba naku khona umuntu okwenza isimaziyo. Asihambi kanjalo. La kwimpunga yesintu sikhuluma ngayo yonke into ekufanele ukuthi sikhulume ngayo. Uma iphambene nesintu sizofika siyishaye bese siyaluleka ukuthi ngokwesintu kufanele ukuthi izinto zihambe kanjani. Siyalulekana ke bafowethu la kule channel sifundisana isintu, sikhumbuzana indlela eyayihamba okhokho bethu. Ngiyacela ukuthi uzitholele incwadi zempunga yesintu ezifundisayo. Ikhona incwadi esihloko sithi indlela yesintu. Kube khona incwadi esihloko sithi sithini isintu. Kube khona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe. Namuhla ke bafowethu kunento engifuna ukuyithinta. Ngingakangeni nje kuyona ngiyacela ukuthi nawe ungaka-subscribe. Usubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ma usubscribe la ku YouTube udinga ukuthi kuqala ma ungena ku YouTube bese uyaloga in kuqala ungene kwi-account yakho uzobe usukwazi ukuthi usubscribe. Namuhla bafowethu kunento engifuna ukuthi ngizoyithinta. Inkinga ekhona ukuthi abantu sebehlakaniphe kakhulu ngesizathu sokuthi bafundile banamajazi. Banama diploma nama degree nama masters nama doctorate yonke leyo nto. Abasaphikiswa abantu uma bezifundiswa. Bake bacabanga ukuthi ibona bazi kakhulu. Kanti akunjalo. Wena into osukuyazi usuke wazi le oyithola esikoleni ethathwe ephepheni yafakwa emqondweni wakho. Ayikho enye futhi osukuyazi. Ngufakazi nami esikoleni ngile. Ngafunda esikoleni. Ngufakazi ukuthi lento ethathwe encwadini iyona ethathwayo ifakwe. Olunye ulwazi awubi nalo kodwa iphuthe lenziwa umuntu oyisifundiswa. Usuka acabanga ukuthi njengoba efundile yena enejazi elibovu. Yonke into ihamba ngendlela yale jazi lakhe elibovu. Kanti akuhambi kanjalo. Ngaba nalo ijazi elibovu liqondene nalowo mkhakha wena owawenza wena. Lokhu kwesintu kuqondene nathi. Namakhehla sembethe awo professor ingakho sithwele ongiyane ngoba afika amakhehla sigcoba asithwese iziqu nazi ngazithweswa impunga yesintu yathi ngiyagcoba mina mfanami nazi iziqu othola ungiyane bese uyawuthwala ekhanda mawenza ucwaningo ngawo ungiyane uzothola ukuthi wakade uthwalwa abantu abanjani
Angikho-ke lapho kodwa la ngikhona ngisekutheni ngiyacela ukuthi abantu lento engizoyikhuluma bangayithathi ngemfundo kodwa bayilalele. Uma sebeyilalelile bayilalelisise. Umuntu athi noma ecabanga ukuphawula ngendlela ezophuma eceleni angasheshi ukuthi ayibhale into ayicabangile. Kubalekile lokho ukuthi uma into mhlawumbe ungahambisani nayo ungathi mawucabanga into ephambene bese ujaha ukuyibhala. Kuyingozi lokho ngoba uzothi usubuyise umqondo usubona ukuthi lento engiyibhale la ekade ngiyicabangile ayiyona bese ungasazi ukuthi uzoyisula kanjani leyo nto. Namuhla bafowethu nodadewethu ngifuna ukukhuluma ngokuhlela umndeni okanye ngifuna ukukhuluma ngaloko abathi ngolimi lasemzini uku-preventer, ukuthi uma kuhlala umntwana avela ashabalale okanye abantwana bangahlali. Angazi noma ngiyibeka kahle yini. Ngifuna ukukhuluma ngokuhlela umndeni ukuthi ngokwesintu sethu kuphambene. Awuhlele umndeni ngokwesintu sethu. Ngokwesintu sethu umakoti insizwa yakithi akufanele avale ukuthi angasabatholi abantwana. Usuke sewenza iphutha uma umvumele. Manivumelene nisuke nenza iphutha nobabili ukuthi abantwana asingasabatholi. Kuyiphutha lokho. Awukwazi ukuthi umakoti uzothi eganile nathola abantwana baba bathathu bese nithi nina sekwanele. Seniyavimba akahamba aye kojova afaka izinto ezithile ezizovimba ukuthi abantwana ningasabatholi. Ninecala ethongweni. Ninecala kumkhulu womkhulu. Bonke abenze lokho abavimbile okanye abavalile abahambe baye kovula. Abahambe baye kovula. Ngoba ukuvala okanye ukuhlela umndeni kuyicala ethongweni. Yicala futhi elingenayo kahle intethelelo. Akulula ukuthi usheshe uyithole intethelelo. Akulula kakhulu ukuthi uyithole intethelelo. Uyicala elikhulu. Bambalana. Uyabona ngenkathi wena nsizwa yakithi uganwa. Ngokwesintu insizwa mayiganwa kuthiwa ivusa umuzi wakubo okanye ivusa umuzi kayise. Owesifazane uma eyakogana sekuhlatshwa imbuzi yophaphe ekuyiyona elobayo emsamo wakubo ukuthi unozibanibani uyakogana. Ingakho kuthiwa imbuzi yophaphe ingoba leyo mbuzi iyona elobayo ukuthi lo uyakogana uyovusa umuzi esibongweni esithile. Ingakho kwathiwa uphaphe ngoba leyo mbuzi iyona mbuzi elobayo ukuthi lo uyakogana. Ngenkathi kukhulunywa emsamo kuthiwa uyovusa umuzi wakulesa sibongo. Akushiwo ukuthi uyobulala umuzi wakulesa sibongo. Ngenkathi efika ngaphakathi emagcekeni esina kupheleliswa konke eqholiswa abe umfazi aphelele. Umfazi ozovusa umuzi walapha ekhaya. Ukuvusa umuzi akukona ukwakha indonga nokwakha izindlu nokukorobha phansi yonke leyo nto. Kodwa ukuvusa umuzi ukuvusa abantu balapha ekhaya. Uma owesifazane eganile emzini othile uyovusa abantu bakuleso sibongo. Ingakho wena nsizwa kuthiwa ngokuganwa kwakho uzovusa umuzi walapha ekhaya. Owesifazane uzovusa umuzi walapha ekhaya. Ingoba nisuke nizovusa bonke abantu balapha ekhaya esebandulela kwelamathongo. Angiphinde. Ukuvusa umuzi makuthiwa uvusa umuzi insizwa yakithi ngokuganwa kwakho usuke uzovusa abantu esebandulela kwelamathongo. Ngenkathi umakoti oganile phakathi kwalekhaya ezithwala lengane asuke ezoyizala kukhona umuntu othile oyembethe okanye kukhona umuntu othile osuke evuswa ngaleyo ngane. Kwesinye isikhathi kuyenzeka phakathi kwekhaya uthola ukuthi uzogana umakoti. Umegana umakoti phakathi kwekhaya bese avela azala ukhokho wale ekhaya.
Angani manje sekuvuka ukhokho wale ekhaya ngoba vele ukugana kowesifazane ukuzovusa umuzi ngenhloso yokuvusa bonke abantu esebalala phansi kothuli lomhlaba besibongo sale ekhaya. Manje ngenkathi umuntu wesifazane eqala ehlela umndeni evala ethi mina angisafuni ukuthola abantwana, uzothola ukuthi le ekhaya khona isalukwazi esikade sinamava ahlabahlosile. Bafuna ukuthi basivuse manje abantu abadala bale ekhaya. Sesiyafika okhalweni lowesifazane isiyashaya inkemba sesiyachitheka. Usuzothola icala ngoba wena wazela ukuzovusa umuzi phakathi kwale ekhaya, kodwa wena wabe usuthatha isinqumo sokuthi uyavimba yonke into, umuzi walapha ekhaya usuyawubulala. Yingakho ngokwesintu kuthiwa ukuvusa umuzi kukutholakala kwabantwana phakathi kwekhaya. Akukaliweke ukuthi bangakho abantwana kufanele ubathole wena umuntu wesifazane oganile phakathi komuzi, kodwa yithonge elikwazi ukuthi likalele. Anikwazi nini ukulukhuza ithonge ukuthi umntwana samdingi njengamanje, ngoba ukugana kwakho wena umuntu wesifazane uzovusa umuzi walapha ekhaya, uzovusa abantu balapha ekhaya. Niyabona ukuthi sinamacala kanjani bafowethu nani bodadewethu, izinsizwa zakithi thina esiganiwe. Kubalekile ukuthi senze isiqiniseko sokuthi omakoti bethu asibavumeli ukuthi benze into efana nale. Omngenani angazenzela yena ngenkani yakhe, kungabi ukuthi uvunyelwa wena umuntu wesilisa. Ngiyazi ukuthi lento engiyibekayo ayizwakali kahle ngoba sisuke sihlale kakhulu phezulu kwamanyala size sinethezeke. Uma sekufika umuntu esitshela ukuthi amanyala lawo ehleli phezulu kwawo, bese kube nzima ukuthi sizwe ukuthi lento ayikhuluma iyiqiniso. Bese siqale manje sicente, siqale manje swanabukelisa amanyala, swanabukelise, bese siwaveze abe mahle kungafanele. Ukuhlela umndeni uphambene nesintu kuyicala futhi emathongweni, ngoba ey'nganeni zonke osukuzele abantu bale ekhaya esebandulela kwelamathongo, abantu abadala bale ekhaya laba bavukayo. Wobheka ngikutshele mina, kwesinye isikhathi kuyenzeka ey'nganeni zakho uthole ukuthi ingane yonile, ithi ingane mayonile ufuna ukuyishaya, uthi lapho uyayishaya ngempama uzibambe. Mawubheka wena usukuzibamba wena ngenkani ukuthi ishaye lengane ngempama bese uyazibamba, noma usukubanjwa ikhehle elithile elisuke likukhuza ukuthi habe ukhokho lofuna ukumshaya, ukhokhokazi lofuna ukumshaya, umkhulu othile lo ufuna ukumshaya. Ijulile bafowethu indaba yokutholakala kwabantwana. Ubona nathi senza konke lokho esikwenzayo kwamakhehla, hayi ngoba nakukuthi into esasiyihlelile, kodwa into esathi masizalwa sazalwa isembethe. Kwavuka amakhehla amadala ezibongo zasemakithi kofuze avuka, kwakuvuka ikhehla elidala. Ingakho ke bafowethu ngithi ngiyigcizelele lento yokuthi ukuhlela umndeni kuphambene nesintu sethu. Asingakwenzi, nalabo abakwenzayo abakuyeke. Abantu abadala ibone kufanele ukuthi bathi ke manje sekwanele, hayi ukuthi kube yinina, ngoba abantu bale ekhaya asibazi ukuthi bangaki. Amathonga le ekhaya asazi ukuthi bangaki abantu afuna ukubavusa ngokhalo lwakho wena makoti, ngesende lakho wena nsizwa. Yabona njengoba singenalo ulwazi olunjalo akufaneleke sivale. Njengoba singenalo ulwazi olunjalo akufanele sikwenze lokho ukuthi sivimbe ukuthi abantwana singabathuli. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi izinqumo ezifana nalezo singazithathi thina, zithathwe abantu abadala. Hayi angageqa amagula ngoba ngemuke, kodwa isifundo sethu sanamuhla besithi ukuhlela umndeni uphambene nesintu sethu. Asingakwenzi, nalabo abakwenzayo nesebekwenzile abakulungise, ngoba wena makoti njengoba uzogana phakathi komuzi uzovusa umuzi. Ukuvusa umuzi ukuvusa bonke abantu bale ekhaya, ithongo elifuna ukubavusa, ngoba mawuzala abantwana usukuvusa abantu abadala esebandulela kwelamathongo, okanye kusuke sekuvuka abantu abadala bale ekhaya esebandulela kwelamathongo. Yingakho ukuvusa umuzi ukuzala abantwana kungekona ukwakha indonga izindlu.
Ngiyacela bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyanithembisa bafowethu ukuthi kuningi esisazokuletha kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV esizofundisana ngako ulwazi lwesintu, sizokhumbuzisana ngezinto ezazikade zithakaselelwa okhokho bethu, ngoba uma sizokwenza konke okwakuthakaselelwa okhokho bethu impilo yethu iyobalula, izinto zethu zobalula. Sothi masiguqe emsamo sikhuluma nabo bayakwazi ukuthi basizwe. Kodwa masingazenzi izinto obona babekade bezenza, singahambi kwindlela yesintu, bona babehamba endleleni yesintu, izinto zethu zoba nzima. Sothandaza kungenzeki lutho, siphahle kungenzeki lutho, kanti silahle indlela. Uhleke bafowethu ukuzama ukubuyela endleleni. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siqhubeke phela nokuthenga incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, incwadi esihloko sithi sithini isintu, incwadi esihloko sithi indlela yesintu, incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe. Kukhona ke bafowethu i-app yempunga yesintu izophuma nje bafowethu kungekudala. Ngizocela ukuthi ke bafowethu ningesekeke impela kuyona. Uma nje bafowethu isimi ngomumo ngizonitshela bafowethu bese niyidownloada, nizothola izinto bafowethu ezinohlonze bafowethu kuleya app leyana. Nizothola izinto ezinohlonze, imifanekiso eqoshiwe le izoba khona, ngoba asifuni ukuthi sibeke ithemba kakhulu ku-YouTube. Kubalekile ukuthi nathi sibe nento yethu mase sibonile ukuthi abantu umsebenzi wethu bayawuthakaselela, ngoba uYouTube mengasathi manje ngiyavala namhlanje sokhala kuzwe bani. Manje ke impunga yesintu nayo izoba ne-app bafowethu, imifanekiso eqoshiwe nje nizoyibona nakhona. Ngizocela impela ukuthi ningeseke impela kuyona bafowethu, ngizocela impela nje. Ngiyacela ukuthi ke siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga.